Umphakathi wase-South Africa, sisaqhubeka kulesiya simo, kulesa sibhicongo esilapha oPhongolo. Isikhathi manje uba no-11:45, 11:45. Ezingenayo manje zithi isibalo sabantu asebeshonile lapha sesifinyelele ku-21, okusho ukuthi-ke abantu basebewu-21 sengaphezu kwesibhicongo. Daba olubuhlungu kakhulu, akulaleki, kungalaleki, sekuyaphoqa ukuthi umuntu avuke angalalanga, athathe indlela yayoPhongolo, akhansele yonke into, hambe yoPhongolo. Ukuthi siyothini asazi, kodwa esikwaziyo ukuthi siyobhonga emswaneni nabantu basoPhongolo kulesiya simo. Simo esibuhlungu kakhulu esehlile. Siyacela futhi umphakathi, siyacela abashayeli bamaloli ningayi ngasoPhongolo kwamanje, ngoba ikhona enye into evelayo ukuthi sekusebenze wona amasosha, kusebenza amaphoyisa. Khona into ethi bakhona ade sebezama ukushisa elinye lamaloli. Siyacela bafowethu, kuyezwakala futhi ukuthi khona lapha sekuvalwa khona nemigwaqo. Siyacela ukuthi njengamanje uba sebusuku ushayelwe truck ungayi ngasoPhongolo. Uma uqhamuka ePiet Retief, hlala lapha ePiet Retief. Uma ukuthi usuka ngapha ngaseJozini, ungabusaya ngasoPhongolo. Okubuhlungu ke ukuthi siyakhona sibuka nje usuku lwakusasa, suku umkhosi womhlanga, yilapho izingane, yilapho izintombi ezizobe ziyiveza khona ukuthi sisekhona njalo sizimbali zesizwe, kodwa ngapha kuney'ngane eseyilele, kubala kuthiwa 18 wey'ngane eseyilele, kuney'ngane esezilele kobandayo ngento angazi noma ukuthi uvela uthi yamabomu noma uthini, ngoba isimo lesi kade kukhulunywa ngaso, isimo lesi esidalwa mhlawumbe abanikazi bey'nkampani, mhlawumbe isimo lesi esidalwa yibona abashayeli bebodwa. Kuzoba ukuthi-ke amaphoyisa inamba ithini, yini esingayenza siyindawonye? Kodwa-ke angingageqi amagula, but engikusho nje ngithi abantu besilo, abantu bakaNkulunkulu, yingane. Njengoba sikhuluma nje manje kunomama afanele ukuthi basematshaleni manje, bahleli ematshaleni, basemanzini ngento ebingagwemeka, ngento ebingenasidingo, besingekho isidingo salento. Asikafiki-ke ekutheni unenkulumo ethi udriver ushaya i-barrier line, asikafiki kuleyo nkulumo, kodwa sisabuka nje isimo sonke. Muzi wakwaSophongolo namaphethelo akwehlanga lungehliyo, kubuhlungu kunjalo, siyamthemba uNkulunkulu. Asithembe sobonana ekuseni, nami ngizovuka ngibamba ngikubambayo. Ukuthi ngizothini angizosho lutho, angiphethe lutho, kodwa nje kuzobhonga emswaneni sindawonye, mhlawumbe nakumina kunginikeza i-closure. Ngiyabonga.